Kulutu khalatha sengikhona sengiphakathi kuyona i-channel yakhe hamba phambili radio inkezi kanti ke lami igama engumfeze ngintuthungu akhumalo bathi ilasibona amagumede mothi usemusha la ekhaya ngizocela nje show ukuthi uyasubscribe ungakhohlwa ukucomment nokulike kanjalo futhi nokushare okuyikho okukhulu kunakho konke bafethu namhlanje mama sibheka lapha nokwezindaba ezisengezweni ngifuna sithinte udaba oluthinta uSminorff umfoka gumede bafethu usevele wasifaka lapha nebantwini njengokulingisa abantu abathile abadumile lapha nabantu abathandwayo endimeni yomculo maskandi so khumbula ukuthi elensizi unekhono lapha elinzima kakhulu eke ya trend lapha ngevideo yayo lapha ekade lingisa khona ubaba omkhulu Dr 3 second kuthe kusenjalo yabona lapha eyishaya ingoma zechalaha eyishaya ingoma zemfeze emnyama impela enemba kube sengathi nje kuyimfeze emnyama kube impela lapha ngathi lichalaha abantu abaningi nje ebebajalela kakhulu amavideo akhe lensizwa uSminorff lapha ke esibone enye ivideo lapha kade trenda enkundleni zokuxhumana ilingisa igeza lokwamgube umfoka ndokuzemba umadoda awu walensiza bethu enekhono lisimanga kakhulu lapha manje angingandi kakhulu ngidedelele uzizwele ukuthi usha kanjani emangabe lingisa lapha negeza lokwamgube nibosuku umlandi ungakhohlwa ukucomment nokulike kanjalo futhi nokusubscribe niphathe kahle nibosuku umlandi ngithanda kakhulu ngizwa imali nje lento ngomapoloka lapho ngafuna usibala badelela lapho Mkhumbulo sathi mina talente lami ngatiwa ngabale nakho ayidlo silami uSminorff wala sabe imini wangumshaya into makhono bayingayiphetha lokho gugela ubhoqa nje ethele moto kusazange komaphumulo la nguyakhola phezulu eshaya amathi bathi lokho jingo yento bahlathi isigodi hayi ngihlaba naye kuze yami uphezile ufuna mshengu ngazuvela lapha uSminorff ubani ongakwazi umlingisela ngempela kanti hayi wemadoda uxakile hey